Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli. Siyaphinda siyahlangana futhi kuye Mafikeng, hayi heartbreak, ngoba niyazi ukuthi inhliziyo zabantu zibovu, zigazi, zephukile. Khona bephukile ngikhuluma nawe, khona basazophulwa. Ungavumi ukuthi kube olandelayo. Abantu babhala abantu. Namhlanje sibhalelwe ubhodi lana, uyalibeka nje lwakho udaba ukuthi yena yini le emphula inhliziyo. Hayi, angachithi isikhathi ngoba phela isikhathi imali. Mangilibeke nje udaba lakhe nizwele nini ukuthi lisima kanjani. Ulibeka kanje udaba. Nangu futhi nangu futhi ulibeka kanje kudaba lakhe. Sanibonani eMafikeng. Ngihlukumezekile bubhuti bami lana. Angisakwazi nokulala ebusuku, ngivuka amehlo ebovu, ngibheke ngawayizolo ngenxa nje yesimo engibhekene naso. Kuye kuthiwa indoda ayikhali, kodwa mina ngiyazintshontsha ebusuku ngikhale ngenxa nje yento engiyenziwa umfazi wami. Kusho ukuthi ngine-ex wena bafulana. Umuntu engangisuka naye ngikabi nalutho, engithanda nginjalo ngingenalutho, enginakekela futhi ngoba phela yena wayisebenza. Ngani mase ngisebenza ngazitholela nje enye intombi. Ngikutshela ngeslay queen mina, ngabe sengithandana naso, ngabe sengiluza interest ke ku baby mama lo, because bese sesinomntwana vele. Ngaloza interest kanjalo kuye, ngamlahla. Ngase ngisebenza ngaleso sikhathi, ngamlahla, ngaqhubeka neslay queen lesi. Sajola neslay queen, sijole into engango 2 years. Vele nje sathi siqeda unyanga bese ngizama, sesikhulumile ukuthi sizama umntwana. Sazama umntwana kwaba unyaka wesibili, sizama umntwana lutho. Kwaba siyashada, sijole 2 years sabe sesashada. Ngikhuluma nawe nje sino 6 months sishadile. Sigibele we7, sigibele 7 inyanga njengamanje. And izinto esezenzeka, kunzima. Angisalale kamelweni, sengilale ekhawushini njengamanje. Ngatshelwa nje ukuthi embedeni angisezokulala inhloko. And usecele i-divorce. Ngakhile, nginomuzi, nginemoto, nginalo nebhizinisi, and konke lokho unesabelo kuko. And njengoba esefuna i-divorce nje, ayingilalisi yonke leyo nto ebusuku. Ngihlezi ngicabanga ukuthi Nkosi yami, ngangicabangani ngize ngizifake kulo muntu. Ngoba manje ngicabanga izinto zami engizisebenzele kanzima, ukuthi sengizoziluza nje kanjalo. Okungangilalisi kakhulu ingoba mina naye njengoba sishade in community of property, so izinto zami ngizisebenzele kanzima, sengizoziluza nje kanjalo. Ekubeni wayikhona umuntu owayengithanda, nowayengibekezelele, engisupporta like ngayo yonke indlela. Angifuni uqamba amanga. Ubaby mama was so supportive kimina, ngingenalutho. And wayengangibalabalile ukuthi
mina ngisebenzi, wayehleze ngitshela ukuthi one day ngiyosithola isibhani mangingaziwarishinga next. One day is one day. And lafika lelo langa and mina ngenzeni ngamshiya kanjalo, ngagijima nama-Slay Queen. Ungazi kufana nokungaboni. Ngiyazisola sengathi ngingabuyela kuye njengamanje, kodwa I know ukuthi sekulate vele. Angikholwa ukuthi usangifuna la ikhona because ngamehetha kakhulu. Cabanga umuntu okubekezelele iminyaka ungasebenzi, ukhalela kuye akwenzele futhi lokho okufisayo, then wena somshiya kanjalo, then after sofuna ukubuyela again. No, akho umuntu ongavuma into enjalo. Ngephukile nginje, ngisaloku ngizamile ukuncenga ukuthi noma singadivorce, but uyimele indaba edivorce uthi no, kumele sidivorceni. I-depression yangibulala kakhulu, like mihla namalanga ngiyancipha egazini. Ngicabangana nawe lento ukuthi vele ngangingenwe yini kwasekuqaleni, hayi mangingachithi isikhathi. Ngibhalelela nje ngoba ngizocela usizo ukuthi angazi ukuthi ningangisiza kanjani, kodwa mengabe ninalo usizo ngicela ningisize. Ngiyabonga. Hey bomzala, ngiyazwela mani ukuthi hayi ubhuti ayibhekene nenkinga impela lana. Usisi umphulile, ngangengayibeka ke le ndaba. Ngathi umuntu wakho suka naye phansi, ungenalutho nje, usuke nje naye. Unima sowunotha uvana uqine kakhulu ke manje, uvana beyichepisa. Unima ubheka abanye abantu esibamba uvana uzibonela imbongolo, uzibonela ingulube. Nginikalo advice leyo madoda. Mazonotho, hey, bona izingulube manje, ubona umuntu wesimama, ubona imbongolo, noma uyibheka ubona into ezimbi nje, ubona umuntu wesimama. Kwanza banenkinga lento ukuthi mase ninemali seniyaqala manje senibona abanye abantu ayihambi kanjalo. Thatheni ingcebiso ye-champion. Kanti ke nimcebise kumkhulu ukuthi enze njani. Ngiyabonga.